Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 181. Inkosi busephama kwebandla. Phakama
Amen. Isihloko salenkonzo sithi Silahle Ujehova Sakhonza Izithixo zethu. Silahle Ujehova Sakhonza Izithixo zethu. Lesi sihlabelelo sikhuluma indaba enkulu. Kodwa engaze nganakwa muntu. Kodwa namuhla ngiyafisa ukuthi ngesicubungule ukuthi uShembe wayedlulisa imiyalezo muni ngalesi sihlabelelo. Enkonzweni ibisokhosini ngikhulume ngama-creeds enkolo yobuKristu. Kodwa angaze ngachaza kabanzi ngawo. Ngesizathu kokunye sokuthi asikho isikhathi esanele sokuchaza lokho. Ikhrithi ichaza inqubomgomo wokukholwa noma izimiso zokukholwa esiyaye sizibize ngesizulu ngokuthi isivumo senkolo. Kule ntshumayelo ke bengikhuluma ngesivumo senkolo yobuKristu ezakhiwe nguConstantine the Great nowasungula lenkolo ngo-325 AD. Kodwa ngaphambi kokuba sibonise ukuthi lesi sivumo senkolo yobuKristu sichitha kanjani inkolo kaJehova nokuthi lokhu kuchithwa kwenkolo kaJehova kunamphumela muni esizweni esimnyama, sizochaza kafuphi ukuthi yona inkolo kaJehova yasungulwa nini, isungulwa ngubani. Cishe eminyakeni yo-1446 BC abantwana bakwa-Israyeli baphuma eGibhithe ngesandla sikaJehova ababemazi ngokuthi nguNkulunkulu wokhokho babo okungu-Abraham, u-Isaac noJakobe. Njengoba sonke lo mlando siwazi, uJehova wathumela uMose ukuba eyokhulula abantwana bakwa-Israyeli uFaro. Cishe izinsuku ezisikhombisa besendleleni ebheke eKhanani kusukela ku-Exodus 19 sichazelwa ukuthi uJehova wehlela entabeni yaseSinayi abantwana bakwa-Israyeli wabanika inkolo yabo ehamba ngokwezimiso zakhe uJehova. Ngaphambili abantwana bakwa-Israyeli babengenayo inkolo ngaphandle kokukhonza izithombe noma izithixo njengoba kwakwenza abaseGibhithe. uJehova esehlise inkolo yakhe. Yonke impilo yabantwana bakwa-Israyeli kwaba ukugcina umthetho kaJehova owawulethwe entabeni yaseSinayi ngenceku yakhe uMose. Le nqubo yokukholwa yabe isiyaziwa ngokuthi umthetho kaMose. Bonke abaprofeti bakaJehova kusukela kuMose babefundisa bevuselela lenkolo kaJehova. Kanjalo noma abantwana bakwa-Israyeli sebebuswa ngamakhosi, nawo ayibusa ngomthetho kaJehova. Inkosi yabusa kakhulu ngokulandela umthetho kaMose, inkosi uDavid. uYeshua naye wayengaphansi komthetho kaMose futhi efundisa ngawo. Ukuthi uYeshua wayegcizelela kanjani umthetho kaMose, kuMathewu 5:17-19 sizwa uYeshua ethi, ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizelanga ukuzochitha kodwa ngize ukugcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuyokwedlula izulu nomhlaba. Kodwa akusoze kwadlula nalinye igama nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho ke oweqa owodwa kule miyalelo emincane
afundise abantu kanjalo uyakuthiwa ngokuncinyana embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Kodwa emva kwenkosi uSolomoni abakwa-Israyeli kuhlanganisa namakhosi abo bamhlubuka uJehova. Size simhlukile uJehova, isizwe sakwa-Israyeli saqala ukunqotshwa izizwe eziningi, into eyayingenzeki besahamba noJehova. Sesike sachaza ukuthi amaGreek ahlumeza kanjani lesizwe. Kodwa lo mbuso wamaGreek omkhulu wagcina ngokunqotshwa kwasekukhula umbuso wamaRoma. Inkolo kaJehova ke yaqedwa ngumbuso wamaRoma emva kokuba enqobe amaJuda ngo-70 AD. Ngokwehlulwa izizwe eziningi umbuso wamaRoma waba mkhulu kakhulu. Wabizwa ngokuthi iRoman Empire. Kwathi lo mbuso usuphethwe umbusi uConstantine the Great wasungula inkolo yawo eyabizwa ngokuthi iChristianity. Le nkolo yaba nesivumo senkolo yobuKristu. Ngaso le nkolo eyayichitha inkolo kaJehova eyayibizwa ngokuthi inkolo kaMose. Kodwa kulesi sivumo inkolo kaConstantine yayibiza inkolo kaJehova ngokuthi inkolo yamaJuda. AmaKristu amaningi aphasiswa nguConstantine ayeqeda ngenkolo kaMose ngangokuthi uma wawutholwa ugcina umthetho kaJehova wawubulalwa kabuhlungu. Lesi sivumo uConstantine owayesiphasise ngo-325 AD isona esaqeda nya inkolo kaJehova. Lesi sivumo senkolo yobuKristu sithi ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha iminikelo, imithandazo, ukulinda, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo, ukuzila kwabo, imikhosi yokweshwama, amasabatha, amahubo, nezaga, nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Mina ngokwami ngithi angikufisi nakancane ukuthi kube khona ukubuya kulenkoloze yamaJuda noma kutholakala ngidla namaJuda. Kunalokho uma kukhona ukukhuluma nabo kufanele kube ukuthi bayatshelwa ngokusobala ukuthi bashiye lo msangano wabo wenkolo yamaJuda. Uma eke waba khona otholakala enza lokho noma yimina uqobo, ngiyacela isiqalekiso sikaKhayini noma isifo sobulephero bukaGahazi sivele sehlele kibo ngaso leso sikhathi. Amen. Kwathi uma umbuso wamaRoma usuwa, ababe besawagcizelela lamaKristu njengokubhalwa kwawo. Ababe sebezihlanganisa lezi zinkolo ezimbili, sebezenza inkolo eyodwa. Esikhundleni sokuba inkolo kaConstantine ibizwe ngenkolo entsha njengoba ibizwa kanjalo kumaKristu, base beyithi isivumelwano esisha.
inkolo kaMose esikhundleni sokubizwa ngenkolo yamaJuda kwase kuthiwa isivumelwane esidala. Ngithemba niyakuzwa lokho. Sebekwenzile lokho base befundisa ukuthi asaphili kwisivumelwane esidala. Besho ukuthi basayichitha inkolo kaMose. Bathi sesiphila kwisivumelwane esisha. Besho ukuthi sekubusa inkolo kaConstantine. Kodwa kuJeremiya 31 kusukela kuverse 31 uJehova ukhuluma ngesivumelwano owasenza nabantwana bakwaIsrayeli. uJeremiya akakhulumi lutho ngesivumelwano owasenza nabezizwe. Okwesibili, akukho lapho ukuthi uJehova uqeda khona umthetho wakhe. Kodwa uthi abantu bakhe umthetho kaJehova bayowazi ngaphandle kokuhlale bekhunjuzwa ngawo. Ngakho-ke kungubula kithi ukuthi sisetshenziswe ngabezizwe ukuchitha inkolo yethu ngokusiphica nje ngenkulumo. Kodwa bebe besenza into eyodwa, bechitha inkolo kaJehova uNkulunkulu wethu ngathi. Njengoba sesivezile isivuno senkolo kaConstantine ukuthi kungukuchitha inkolo kaMose okuyinkolo kaJehova, kungubuqili ukusifundisa ukuthi inkolo kaMose isivumelwane esidala bese kuthi inkolo kaConstantine ibe isivumelwane esisha. Abukho ubudlelwane phakathi kwalezi inkolo ezimbili, ngoba inkolo kaConstantine iyisitha senkolo kaMose. Manje njengesizwe esimnyama futhi esinzalo kaIsrayeli, ukhona yini kithi okuphikayo ukuthi abukho ubudlelwane obuhle phakathi kwenkolo kaMose nenkolo kaConstantine? Othi bukhona akachaze ukuthi uma bukhona pho inkolo kaConstantine yayisho kanjani ukuthi inkolo kaJehova inkoloze okumele ichithwe, futhi ayibulalelwane amaNazaretha inkolo kaConstantine. Njengamanje siyisizwe esikhululekile ngokwezepolitiki, futhi sikhululeke ezweni lethu. Ngakho-ke kumele nezingqondo zethu zikhululeke, singahlali siyi-mentally colonized by izizwe zasentshonalanga. KuMathewu 15 verse 7 to 9 uYeshua uthi bazenzisi uIsaya waprofetha kahle ngani lapho ethi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami, kodwa bangikhonza ngeze, bafundisa izimfundiso zabantu. Amen. Thina sizwe esimnyama uma sithandaza noma sihlabelela sibiza igama likaJehova, sithi siyakholwa kuJehova. Kwesinye isikhathi noma sishumayela siyasheba
Kodwa uma sekuya ekulandeleni inqubo yokukholwa silandela eyabezizwe. Lokhu kungubufakazi bokuthi asazi ukuthi yini esikholwa yiyo. Ngoba ngomlomo sibiza uJehova, kodwa ngezenzo silandela isivumo senkolo elwa noJehova. Kukho konke lokhu esikwenzayo, asenzi neyodwa into othe uJehova ukhonzwa ngokuba siyenze. Ukuthi thina ezimelwana nenkolo yabezizwe ukuchitha umthetho kaJehova asiligcini isabatha, okuyilo elingumgogodla wenkolo kaJehova. uJehova kumele simkhonze kanjani? kuDeuteronomy 10 verse 12 to 13 uMose uthi, manje ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho, ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu usuku ukuba kube kuhle kuwe na. Ukhona umyalo nezimiso zikaJehova esizigcinayo? Azikho. Sangatshelwa ngubani ukuba singahambi ngokwezimiso zikaJehova? Sangatshelwa isivumo senkolo yoKristu, okuyinkolo kaConstantine. Uma inkolo yabezizwe isenqabela ukugcina umthetho kaJehova, sesilalela yona, manje yini sikhohlise abantu sithi sikhonza uJehova, kodwa sibe sikhonza uNkulunkulu wabezizwe? kuJoshua 24 verse 14 to 15 uJoshua wakhuluma ngalamazwi, manje mesabeni uJehova, nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso, nibasuse onkulunkulu ababekhonzwa ngokhokho benu beseseGibhithe, nikhonze uJehova. Uma kukubi emehlweni enu ukukhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi ngubani eniyomkhonza, noma ngonkulunkulu ababekhonzwa ngokhokho benu beseseGibhithe, noma ngonkulunkulu bama-Amori enihlala nawo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Amen. Le nkulumo kaJoshua ibhekiswe kithi. Ngabe thina njengesizwe simnyama siyamkhonza uJehova ngeqiniso nangobuqotho? Njengenzalo kaJakobe, asikhethe noma sikhetha ukukhonza uJehova sigcine imiyalo yakhe owayiloba ngenceku yakhe uMose, noma sikhetha onkulunkulu babezizwe abasifundise ukuthi sichithe umthetho kaJehova? Lapha ngibhekise kumaNazaretha nakumaKristu, ngisho kwabenkolo yomdabu imbala, ngoba akekho omunye uNkulunkulu esinaye njengesizwe simnyama ngaphandle kwaJehova umdali wezulu nomhlaba. Noma sekuthiwa ngokahulumeni umntwana wakaphindangene useyifihlwa namuhla ngeSabatha, kodwa kungithokozisile ukuzwa ukuthi umndeni ubunqume ukuba afihle ngoLwesihlanu, ngoba satshelwa nguye umntwana ukuthi unina umntwana uMagogo wayegcina iSabatha impilo yakhe yonke.
Ngangikhona cishe kuma 1980s. Umntwana wakaphinda ngene esebuhleni ehamba nonina umntwana uMagogo. Emenye ubaba inyanga yezulu ukuzovula istatue noma umfanekiso kababa omkhulu. Umntwana wakaphinda ngene wachaza kabanzi ukuthi unina ekhulelwe yena wayelinde ekuphakameni kwaze kwafika isikhathi sokubelethwa kwakhe esibhedlela esalokhu elindile ekuphakameni. Siyazi ukuthi umkali wendlela waprofeta wathini ngomntwana wakaphinda ngene kwasekuzalweni kwakhe. Nokuthi ukuze ubukhosi bakwaZulu bume kwakungenxa yobukhona bomntwana wakaphinda ngene. Ngifisa nami ukwenanela ekutheni kwi-South Africa yonke akakho umholi ongalinganiswa nomntwana wakaphinda ngene ekusebenzeleni isizwe. Ushenge wakha i-university ohambe isikhiqize ama-graduates angaphezulu kwa-40,000. Wakha izibhedlela ezinkulu, izikole namakholeji amaningi emfundo. Amanye aqedwa ngokufika kweNew South Africa. Wakha amalokishi athuthuke ngaphezulu kwawonke amalokishi ase-South Africa. Isibonelo iSikhawini. Alikho ilokishi elalakhiwe kahle njengaseSikhawini. Lo kwaba umholi wokuqala owakha ibhange ithala elakhela ukuthuthukisa abantu abamnyama. Nangu nje nodokotela wethu wayemanager yayo. Intuthuko uhulumeni wakwaZulu yayikhula ngesivinini esiyisimanga. Ingaziwa into okuthiwa i-corruption. Njengoba ngisho namanje kwi-New South Africa akulula ukuthola umuntu oqeqeshwe ngumntwana ehola ngongethembeki. Ngaphambili amakhosi ayebizwa ngama-chiefs. Ingonyama ibizwa ngo-paramount chief. Konke lokho umntwana washaya umthetho waqeda. Nezinye izizwe-ke zasezilandela. Manje zonke izizwe enamakhosi ungazizwa zithi okhosi what bakuthathela la kwaZulu. Ngaphambili owesifazane bekuyimina eze eofa. Kodwa ingakafiki iNew South Africa umntwana washaya umthetho oqeda lokho. Namhla sesinabesifazane abangamakhosi ngenxa yakhe umntwana wakaphinda ngene. Ngiyakholelwa ekutheni ukuba safezeka isicelo somntwana se-federal government. IKwaZulu government ngaphansi komntwana noma ubuholi bomntwana wakaphinda ngene yayiyothuthuka ngaphezulu kwazo zonke izifunda eSouth Africa. Ngicabanga ukuthi lokhu ukwenqaba ukuthi kube khona i-federal government babesaba ukuthi iKwaZulu izowadlula onke amanye ama-province ngentuthuko. Ubaba Ilanga wathi isilo esakhothama kwabe sekungesokugcina. Emva kwaso ubukhosi bakwaZulu buyophela. Asazi ukuthi wayesho ukuthini ngalokho. Kodwa esikwaziyo ukuthi ubukhosi bakwaZulu kube yibona umntwana okwenze kwababukhulu ngaphezulu kwabo bonke ubukhosi eAfrika. Abukho ubukhosi eAfrika yonke obukhulu njengobukhosi bakwaZulu. Ngisho amaphalisa khona ngeke kwalinganise nalutho. Manje umuntu uyazibuza ukuthi ngaphandle komntwana wakaphinda ngene ubukhosi bakwaZulu buzokwazi yini ukumelana nezinselelo okuzohlangabezana nazo. Umntwana waphinda ngene ube ngumuntu olimelayo iqiniso.
eyimela into okholelwa kuyo engancathisi neze. Sonke isizwe silahlekelwe ngaleli qhawe lase-Afrika. Amen. Sikhuluma ngokubuyela kwesizwe kuJehova uNkulunkulu wethu, umdali wezulu nomhlaba. Ngihlale ngizwa osopolitiki bethi noma singathola inkululeko, kodwa uma inkululeko ingahambi nomnotho, kusho ukuthi asikakhululeki. Noma singathola inkululeko enjani, kodwa angikuphindi lokho. Ngihlale ngizwa osopolitiki bethi noma singathola inkululeko, kodwa uma inkululeko ingahambi nomnotho, kusho ukuthi asikakhululeki. Kodwa akunjalo. Noma singathola inkululeko enjani, kodwa uma isizwe simnyama singanamathele kuJehova uNkulunkulu wethu, akukho inkululeko esoba nayo singakayisusi isiqalekiso esasithola kuDuteronomy 28. Inqubo yokukholwa efunwa ezulwini uJehova wayiloba ngenceku yakhe uMose mhla ehlela kithi entabeni yaseSinayi. Ikhona kwiTestament elidala. Nesivumo senkolo kaConstantine esichitha inkolo kaJehova naso sibhalwe phansi nguye uConstantine. Ngakho ke akakho ongathi akazi ukuthi wenzani ngenkolo enenqubo ebhalwe phansi. Ngiyangingazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu afunde aze abe neziqu zenkolo, aze abe ngudokotela ngokwezenkolo, kodwa engakwazi ukubona ukuthi le nkolo okuyo ilwa nenkolo kaJehova. Ngenkathi ubabamkhulu eshiya ukusonta ngesonto ebuyela kuyisabatha, uthi ubaba ilanga ngathi, hawu baba, uzoluyeka kanjani usuku lwenkosi ukusonta ngalo? Ubaba wangiphendula wathi, kwenziwa yini ukuthi nithi nifundile ningayiboni into ebhalwe eBhayibhelini nephambi kwenu? Mina angiyanga esikoleni, kodwa sengitholile lapha eBhayibhelini ukuthi usuku lwenkosi yisabatha. Amen. Angazi ukuthi kuya kwenziwe yini ukuthi abantu abamnyama abaneziqu zemfundo ngokwezenkolo, kodwa kube yibo abadukisa amakholwa ngendaba yokukholwa. Kubhale kwacaca eBhayibhelini ukuthi uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaMose, kanjalo nabapostoli. Kodwa ngoba abamhlophe sebebafundise ukuthi umsunguli wobuKristu nguYeshua, nabo bashumala lelo vangeli elidukisa abantu. Kodwa umuntu ofundile kufanele abone ukuthi uYeshua owayengumJuda nowaphila lapha emhlabeni ngokomlando akaze azihlanganise nesizwe samaRoma. Akukho nje emlandweni lokho. Angazi noma uDr. Xhakazi uyangivumela lokho. Ukuthi akukho nje emlandweni ukuthi uYeshua wakwahlangana namaRoma njengesizwe. Angazi ukuthi yini eyenza engazi ukuthi ubuKristu bavela uYeshua kudala wahamba emhlabeni. Angazi ukuthi abantu abafundile yini bengakwazi ukuyazi leyo nto. Nokuthi abapostoli baphuma eJerusalem beyoshumayela abezizwe okuhlanganisa amaRoma
uYeshua engasekho emhlabeni. Angazi ukuthi uma umuntu ethi ngempela uneziqi zenkolo zemfundo yenkolo wenziwa yini kungazi ukuthi ubuKristu baqhamuka uYeshua sekudala wahamba emhlabeni. Ngoba lento iwumlando. uYeshua waphila emhlabeni unomlando. Manje ngokomlando uYeshua noma uJesu njengoba nimbiza kanjalo kuphi lapho owake wahlanganisa khona nesizwe samaRoma esaphila noma engasekho? Kuphi? Akukho. Kodwa singabantu sifundile. Sifunza isizwe sakithi ilumbo. Ngoba sitshelwe ngabamhlophe ukuthi abantu asibafunze into engekho. Nathi sesenza lokho. Ngokomlando uYeshua wazalwa ngo6 AD. Wahamba emhlabeni cishe ngo36 AD. Kodwa inkolo yobuKristu yasungulwa ngo325 AD. Kuzo zonke izincwadi ezikhuluma ngoYeshua kuphi lapho ukuthi khona uYeshua wake wazimbandakanya nesizwe samaRoma? Ngoba isona esahlukumeza amaJuda ngisho uYeshua esaphila. Kuphi lapho uYeshua wahlubuka khona amaJuda wayesojoyina isizwe samaRoma? Umuntu ofundile akakwazi kanjani lokho. kuMathewu 10 uYeshua wathi uma ethuma abafundi bakhe ukoshumayela wathi bangangeni emzini yabezizwe ngoba yena uthunyelwe ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrayeli kuphela. Amazwi kaYeshua lo. Ngamanye amazwi uYeshua wathi abantu abangayi esizweni samaRoma, abangayi esizweni samaGrika, kodwa uma Israel kuphela. Kodwa abantu all of a sudden besebethi uYeshua umsunguli wobuKristu. Yize ubuKristu basungulwa isizwe samaRoma. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu ofundile engakwazi ukuyazi le nto? Noma ungafunda ufunde bese uvela ufundzwa isizwe nje into ongeke uyikhomba umlando wayo. Pho uYeshua semhlanganisa ngani nenkolo kaConstantine okuyinkolo yabezizwe? Kumele ngicacise ukuthi leli vangeli eliyilumbo abamhlophe abafundisi abamnyama ukuthi balifunze lesi sizwe ukuba sichithe umthetho kaJehova kungakuhle siliyeke. Ngiyaphinda futhi ngithi ayikho into ehlanganisa inkolo kaMose nenkolo kaConstantine ngaphandle kokuthi inkolo kaConstantine inesivumo senkolo esichitha inkolo kaJehova bese sikhuphula amasiko amaRoma. Obona baKristu baqala ukuzwa igama elithi isivumo senkolo. Aphamisa abangaqali. Nanka abantu amaKristu aphuma khona ayazi ikhona isivumo senkolo yobuKristu. Lokho kade ngikufunda ke isivumo senkolo yamaKristu lokho kubizwa kuthiwa ama-creeds. uNkulunkulu uthi abantu bayabhubha ngokuswela ulwazi. Nansi icreed eyenziwa emva kwa325 AD neyahunyushwa nguJerome. Le creed ithi ngiyawemukela onke amasiko, imicimbi, imithetho, imikhosi esizwe samaRoma, iminikelo, imithandazo, ukuzihlanza ngamanzi, ukungcwelisa umpristi omkhulu wamaRoma uPontificus Maximus. Icreed le yamaRoma.
ngamukela nomkhosi wesabatha likaNkulunkulu oyilanga soldel noma iSunday. Ngalokho usuku lwangesonto elokukhonza uJesu inkosi njengoba bekukade lwaziwa ngokuthi usuku lwenkosi uBhali. Uma uBhali ekhonzwa ngalolu suku ngoba eyinkosi, kanjalo noJesu ukhonzwa ngalolu suku ngoba naye eyinkosi. Niyakuzwa lokho? Iyamukeleka yonke imigubho yamaKristu kanye nokudla neziphuzo zesizwe samaRoma. Ngamafushane nje, konke okulusikompilo lwamaRoma nemigubho yabo nemicimbi siyayimukela kule nkolo entsha yaseRoma ebizwa ngokuthi iChristianity. Amen. Eminyaka lemigubho kwakushiwo uChristmas nama-Easter. Ngale Khristi kwachithwa isabatha likaJehova. Le Khristi ithathelwe kuStefano asemana. Khuluma into ende eyiSilathini ngizoyifunda. Kuyadinga ukuthi isizwe simnyama esikhonza uJehova siwazi umlando ukuthi inkolo yabo yachithwa kanjani inkolo kaConstantine. Labo befundisi abebengazi befundisa abantu ukuthi abachithe inkolo kaJehova, kumele bazi ukuthi lokhu kusukelaphi. Ngoba mhlawumbe abazi njengoba bethi abantu abagundi, abantu abangagcini isabatha, abazi ukuthi lento yasuswa ubukhosi bamaRoma, akuhlangene noNkulunkulu. Uma beqhubeka nakho, kodwa baqhubeke nento abayaziyo ukuthi bangabafundisi benkolo elwa nenkolo kaJehova. Ngiyayigcizelela lento ngoba mhla ngithula uShembe wathi angifundisa abantu ngenkolo kaJehova. Kuze kube namhla kule nkolo yachithwa yonke imithetho kaJehova. Kodwa uma sebeshumayela besafunda lamaKristu, kuyaye kuthiwe silandela isivumelwano esisha. Kodwa ngokwamaKristu kuthiwa silandela inkolo entsha. Angazi noma niyayizwa leyo. Abasasho ukuthi manje na inkolo entsha, bathi sivumelwano esisha. Uthi-ke uShembe, phakama ngegama lenkosi, uzivuse zonke izizwe zakithi ngoba zisesebuthongweni. Ngegama lenkosi azivukele kuwe kuphakama. Lokho kusho ukuthi sinomsebenzi thina basephakameni ukuthi sifundise abantu ukuba bazi inkolo kaJehova. Yikho ethi ngegama lenkosi izizwe azivukele kuwe kuphakama. Sinosizi ngesizwe sakithi, sihawukele inkosi sizintandane. Asinamkhululi ngaphandle kwakho ongasikhulula ekuboshweni. Usitele ngani inkosi kangaka? Buyela kithi usithethelele. Obaba bethu bona abasekho, sithweleke thina izono zabo. Shaya inkosi uphozise. Wena thina sonile, siyavuma ebusweni bakho. Singabaka bani uma silahlwa nguwe? Buyela kithi inkosi yoxolo. Amen. Nkosi
ngobusise ngobusise la abo Inkosi busise Izithixo.